siyawugubha umsore shutha kwanwe siyawugubha umsore ngoba siyawugubha umsore shutha kwanwe siyawugubha umsore. Ikusasa lomculo lilele ezandleni zabafana abancane abafana noMjabulisi ke laphana wengane zakwethu. Kubonakale laphana isimanga ke laphana uMjabulisi ngenkathi engena abaculi abaningi kade beteleka ke emva kwestage bangafuni ukungena estage ke laphana ngenxa ukuthi abantu bancane ke laphana wengane zakwethu. Kodwa uthe mayengena uMjabulisi kwaqoqana abantu ngokukhulu ukushesha ke laphana wengane zakwethu. Thina ngale okhuluma kakhulu ake sikudedelele yona lensizwa uyibone idlala ingoma iphinde ithi izobabona kusasa ke laphana wengane zakwethu ngenxa yokuthi isikhathi bese sesincane ke laphana. Mina ngiyafisa ukubuza uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ngizobona kusasa. Ngizobona kusasa.